Ayi bashana ngeincindi Nkosi yami. Abo bani? Madida. Nabo. Hayibo. Badlala isichina. Komani la. Uthi Ntebo? Ngeke ngakufonela namhlanje. Izola Yeah, uyongifonela. Yes, Manje uyongifonela. babi wena yangibhisa ufika uphapha kanjalo ukuthi shares uma comment awuthi ngumute. Yangibhiza ngapha ke yangibhiwa Iyale ku shares hawu solo ukuthi shares la. Uyangibhiwa mi. Ngowakho vele. Phela nami ngino one B yangibhi ilipara laka kuyena. Para lakho. Level bani? 0. What you mean, bro? No uyangibhiwa makusu 0. Level bani Jenzo? Jenzo! Level 0 ndoda. Enjoy. Akusiwu uyangibhiwa mi. Uthi Jenzo level 0 wedoda. Awu Jenzo ucosula yini mfana wami? Welcome my brother, how are you? Wefcom useless. Wena. Ngeke manje usumbiyelele kakhulu. Kunini umbiyelelela nje? Inja yami. Kunini? Inje ngalumi, inje yakhe ngalumi. Ngibonile uthenga igawuni entsha. Uthengile or uyitholile, I don't know. Whichever one. No, maru TikTok wanu usijwayela udodi. Hawe ma, uTikTok one phela lo ngasayilethi imali yethu. Yazi lo mjita lo ngabe ya streamer lo. Ambona lo mjita lo Tebo. Muphi? Unsumpa. Kuphukisa ifoni. Kuphukisa ifoni ngibonakala kahle, ngibona i-ring light. Yeah. Yo ngabe manje na yazini. Ngabe wenzeni? Ngabe unesmoke phela umZulu amaZulu hey. AmaZulu enzeni? Alimali. Ayagiftana. Basupportana abafani nje yabo.